Noma ngabe ukhonza u-Allah, noma ngabe ukhonza inkosi uJesu, noma ngabe ukhonza uBuddha, noma ngabe ukhonza uNkulunkulu kaBaba Masango, noma ngabe ukhonza ule Khanyana, noma ngabe ukhonza noma imuphi uNkulunkulu omkhonzayo, noma ngabe kuyindaba enkulu yakithi ebuhleni bokuphakama onikelile la lo uNkulunkulu omkhonzayo uyokubusisa. Uyokubusisa ngoba into eniyenzela umndeni wakaMdletshe bafethu. Bhuti unjani? Ngiyathemba uyaphila mfo. No mfowethu, ngithi angidlulisa ukubonga mfowethu. Angazi mfowethu uyicabangiswe yini le ukuthi nginikeze i-account number upublishe kanjeya. Angikaze ngicabange nje ukuthi kungaba khona umuntu okuthiwa ngilekelela mhlawumbe ngoba phela angaziwa muntu nje. But then ngiyabonga mfowethu kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Bengingazi nami ukuthi ukushutha TikTok kungadala ukuthi mhlawumbe umuntu agcine seba nabantu abawumndeni kanje. Wesiphathi abaningi ongabazi uma ubuka ama-reference iy'bongo uqala ngisho ukuzizwa. So ngiyabonga kakhulu mfowami, ngiyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi lokho engikubonayo okungenayo kukhona la uzosilekelela khona, noma phela umehluko umonakalo ube mkhulu kakhulu, kodwa kukhona la uzosilekelela khona mfowethu, angifuni ukuqamba amanga. Sensitive especially endabeni yey'ngane mfo, ngoba izona ey'buka inga-understand kakhulu, ngoba kusho yonke nje into yabo ukugqoka nebhadi kade lento le yafana itiye esikoleni, begqoke iy'mpahla lezi zokuswenka zokudlala, i-uniform nje yonke nje ishile. Ngiyababona abadala ngoba mhlawumbe isimo basi-understand-a, laba abancane kuthe kusasha nje kusekhona nje bayafaya bathi balambile. So angazi mfethu ngathini. Ngingacela ukuthi ungidlulisele mfethu ukubonga okukhulu kulaba abantu engibabonayo engingabazi, surely nabo abangazi abaningi, but ngiyabonga mfethu ukuthi kusenabantu abanozwelo ngalolu hlobo.